Let me just do this again. Let me welcome all of you guys. Sanbonani, siyanamukela kwi-Fried Podcast. I-Fried Plug ileni igama lami uNonjabulo waNkosi and nginiphathele a wonderful guest namhlanje sizohlala nayo. You know it's all about conversations. Kodwa ngiyaqela nje ukuthi before siqaleni ukuthi niye lapha kuma socials wethu Fried Plug ukhona lapha na TikTok, Facebook, ukhona futhi na Instagram, ne? Bese uyasithola futhi kwa YouTube. Just search for i-Fried Plug. Masufikile ke khona if you are watching this right now, siyacela ukuthi subscribe so that sizokhona ukuthi sibe nawe njalo uma kwenzeka into sokhona ukuthi sikunotify and then you know what's happening around your town. Njengoba sengishilo ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba with a phenomenal, ngiyazi ukuthi uthe Nkosiyami ulimi mashelele licela shelelele bese libuya ngapha. I'm with the gorgeous, ever beautiful Ayanda wakamncube. Hello my baby. Hello, Dolly. Uyaphila? Ngiyaphila Dolly njani? Awusemuhle. Listen, uhlala umuhle njalo. Angazi ukuthi ikuphi lapho ngabuka umuhle khona. Umusa uNkulunkulu. Jesus Christ. Lord, I receive your grace and mercy. Ngiyakwamukela sithandwa sami, ngiyacela nje ubingelele ababukeli ekhaya njengamanje. Ngiyanibingelela nonke emakhaya. Igama lami uAyanda wakamncube. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe kanye nani usukwini lanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi konke nje sobe sixoxa ngakho kuzoba usizo olukhulu and will be a benefit to the community. Njengoba sithi Fried Plug, we are plugging everyone around Fried, even around KZN to know what's happening khona la around us. So yazi ukuthi ngithanda kangakanani, right? You know I love you. Yebo. So I love the fact yokuthi kwi community yethu you are one of the people abasebenzayo kakhulu without any rest. I just want to know ukuthi ukuthatha phi lokho? Like where do you get that ukusebenza all the time? Kuleli phepha lami kulombuzo wakho ngicela ukuphendula ukuthi kunento ehlala ingenza ukuthi ngiqhubeke ngaso sonke isikhathi. Number 1 ukuthi mangingazami ngifuna ukuba umthwalo kabani. Oh mphathi, thank you. Thank you. All right, so Nando senze njalo. All right. We are plugging it. We're plugging you and plugging Nando. Oh. Cheers to the great conversation. All right. Ngithe okokuqala okungenza ukuthi ngiqhubeke ukuthi ngiba nalento yokuthi mangingazami ngizoba umthwalo kaba. Nokuthi ukuqhubeka kwami kube nalento yokuthi ngimazi omunye umuntu. Yes. Nokuthi ngingalenzi iphutha lokuthi ngihlekise ngesimo somunye umuntu ngoba ikusasa ngilazi ukuthi lingiphathele ini. Yes. Nokuthi ngumuntu okholelwa entweni ayenzayo. Yes. And if ngifeyila ngiyafisa ukwazi ukuthi ngifeyila kuphi ukuze ngizolungisa ukuze kuzoqhubeka. Nokuthi nje ngihlale ngimnxusa uNkulunkulu ukuthi kukho konke ukuzama kwami ngicela ukuthi angiphe amandla okuqhubeka. Yes. Ngenxa yokuthi kusase nabantwana okumele baphile. And nokuzifundisa kunento engiyifundise yona esimene ngibhekene naso manje ukuthi i-social media izokuphilisa phinde ingakuphilisi but into kumele ufocuse kuyo izinto ezipositive. Yes. So nokuthi ke Nonjabulo mina isikhathi kimi sibalekile and ngenza sure ukuthi ngalesi sikhathi bengiqalile ukuthi ngizokwenza leyo nto leyo mele ngiphushe ukuthi ngiyenze kungalimali ezinye izinto engisuke ngihlelile zosuku. Yes. So I know Guti, because you just mentioned Guti, we were going through something. Yes. But before we talk about that, I know Guti, a lot of people bayakwazi wena and bayakwazi futhi amagale lakho kakhulu. I remember mina mangiqala ukwazana nawe noma kwangasi first time but first time senza into mina nawe it was Aya's Women Foundation. Okay. Ngiyacela nje ukuthi
ubatshena abantu ngayo ukuthi what came about ukuze uqale lokho, and also mhlawumbe usasho introduce your other businesses, because you don't have only one project that's going right now, kodwa unama projects amanye that are happening. So tell me about Aya's Women Foundation, and also Aya's Hampers, Aya's Deco, and all the work that you are doing now. Aya's Women Foundation, sorry. Iyaqala dali. I think shutdown. Yes, lockdown. COVID. Yeah, Yes. lockdown. Ngiyabonga. Okay, lockdown. Ngiyakhumbula ukuthi mase kukanjalo amathuba omsebenzi ayisenciki. Yes. Abanye bephelelwa umsebenzi. So ngahamba ngabuka ukuthi kunabazali abangeke besa afford izinto eziningi. Ngokubuka ukuthi mina ngangibuya kuphi. Yes. Nje especially ngama sanitary pads, because iwona ebengisawaphusha kakhulu. So nje kwaba yinto nje ukuthi yazini kungaba kuhle ukuthi sibuyisele emphakathini. Yes. Akusingami ukuthi ngifuna kubukwe uAyanda, kodwa kube nabantu abasizakalayo. So kwaba ukuthi nje iqala ngaleso sikhathi mangicela usizo kube nabantu abangisizayo. Nanokuthi nje kuyiqiniso lomsulu ukuthi indlela esikhule ngayo contribute kakhulu kubudala bakho. Uma nje usumdala, you recognize the struggles that you had. I remember lesikhathi siba ne conversation at SCR, you told me ukuthi when you couldn't afford, or ekhaya they couldn't afford lokho for you. So I think that's very brave for you ukuthi ume esikhaleni sokuthi kwenzeke kumina, so I mustn't let other people ukuthi benzeke leyo nto leyo. We also have Aya's Gift Hampers, iValentine Nkosamiyeza njengamanje. Uzwileke bengibala emagameni angekho right emhlabeni. So how did Aya's Gift Hampers come about? Ngoba ngiyazi ukuthi kuze yona kuqala before Aya's Deco. Okay, ngabuka nje ukuthi okay, lockdown kumele ngize na something. Asisakhona ukuthi sibe nabantu bethe eduze. Jesus. Ayi ngathi nabantu abangithumi. Ithuba nje malivela abantu abangithumi. So nje yaqala kanjalo ukuthi ngiqale ngenza ama gift hampers, ngiwahambise umuntu angithuma ukuthi okay ngicela ukuthi ungenzele 1 no 2 no 3. Kungikhulisileke nako lokho. Kunezinto ebengibona ukuthi ngiyakhona ukuzenza ekhaya through Aya's Gift Hampers nje, so ngiyayiqhenya ngalokho. Viva Mbokodo. Yes, represent above. Okay, listen. Talking about i-lockdown, ngiyakuzwa ukuthi lokho buyela kwi-lockdown. For most people, i-lockdown yenza ukuthi abantu balahlekelwe umsebenzi, but yet wena kuba khona ama-opportunities avelayo for wena ubone esikhaleni ukuthi kwenza. So for most people, i-lockdown destroyed families, but you had that ukuthi wena you saw i-gap kukho konke lokho. Ukuthi wena ngiyayithanda imali. So mangiyithanda imali ngiyahlala nje ngicabanga ngamane ngingalani nje ngistress ukuthi ayikho imali engenini. Angistressa umjolo. Angistressa ukuthi i-gift eValentine ngize ngiyithole or in. Mina nje ukuze umuntu ovumayo uthande imali. Ngina lento nje ukuthi yazini noma sekuthiwa 100 rand ngelanga ukuyibona into oyisebenzele ukuthi yakujabulisa. So nje dali mangingasho ukuthi bengibuka esikhathini esiningi ukuthi yini engingayenza ezokwenza ukuthi kube nento engenayo nami ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Eish, that's inspirational, right? Asivumi ukuthi siyayithanda imali. Wena ke usilida by example ukuthi uyayithanda. Nkosami nami ngiyayithanda imali bafowethu. Ngangipha yona mangingakayisebenzeli. So, Ayanda, there's this thing ukuthi kwi-Fried Plug, we're trying to plug people, as I said earlier. Okay. Ukuthi, do you see wena as an entrepreneur,
do you see the gap between the community nabantu and what entrepreneurs are trying to achieve? Do you think ukuthi kune gap phakathi or kulungile yonke into la e-Fried? No, akukho engathi kulungile. Vele kudinga ukuthi kubanjiswane kukho konke. Yes. Ngoba ngempela some businesses are operating thola ukuthi they are not receiving audience okanye i-target market ngendlela okumele bayi-receive ngayo. What's your advice nje kulabo bantu who are starting businesses, who are starting their own things and babona ngazathi akufinyeleleki kubantu njengoba uAyanda khona ukufinyelela kubona? What can you say kulabo bantu labo? Mina nginalento yokuthi noma ngingakafiki la engifisa ukuthi ngifike khona kodwa kwabanye ngisuke ngikhuluma nabo ngiyabatshela ukuthi mina angihlulwa yinto. Ngenze ukuthi manje ngafika lapha engifuna ukufika khona kodwa ngiyeke izizi ngihlule. Sekulula ikhona social media. Ungena kuwo wonke umsebenzi wakho uadvertise every day. Kuyenza ukuthi ungabi nalo idatha uze la e-mall futhi ke sizakala kakhulu. Uze la e-mall post umsebenzi wakho. Yeah. Zikalele ezinye izinto. Mina noNjabulo mangenza into ngiqale ngi-approach umuntu oyi-1. Lowo muntu loyo ngizomenzela mahala. In order for me ukuthi ngikwazi ukuposta babona abantu. Yes. And wedala mase ngiguqile mina ngamtshela uBragot ukuthi ayibo wemjeti. Yenza something. Ayibo musungibhekiselela phansi akwenze ngingalitholi custom. Khona umunye engangimtshela futhi ngithi before you post pray ngale yonto leyo ibize ngegama. Ipreach into ofuna ukuthi yenzeke. Dali noma ungatholi u1 like poster, share, kunama group, join ama group. Yo, yazi nje uma ukhuluma njalo, there are business women and businessmen engeke ngibabone ukuthi whenever there's something negative that is happening on social media, let's say on Facebook, ubone abantu abanama businesses beba novo on that negative thing nabo betshengisa negativity, but when you go to their pages uthola ukuthi there is nothing about their work, ayikho into abayiposta ngayo. So I love what you are saying ukuthi let's weaponize social media ngendlela okuyiyo ukuthi ukulethele something instead ukuthi njalo ufuna idatha njalo uzotholana emva kwalokho. Sanje ngiyafisa umuntu mina esikhathini esiningi noNjabulo mayeza kimi ezokhala uthi cha mina ngiyayiyeka le ngithi uyiyekelana. Angithi ukuthi uyiqalile. Iqhubeke. Ayinye quote ku TikTok kade ethi mawulahla ithawula thina sothatha sisebenzisa because there's no time okwangempela njengamanje. Everything is given to us. Ngihlale ngiyitshena nami ukuthi everything is given to us. Ithini esichuzelayo ukuthi how much of those things esithathayo sisebenzisa. So it's very inspirational ukubona abantu abanjengawe besebenzisa social media ukuze uba benefit no benefit nomndeni wabo kakhulu. And enye into noNjabulo akukho okuzohlale ku positive ngaso sonke isikhathi. Kodwa kuzofuna ukuthi uqine for unegative. Akusiko wonke umuntu ozobona iyinhle into yenzayo. Yes. Akusho ukuthi lokho kumele uphela amandla. Kumele uzitshele nje ukuthi yabona manje. Yo, ngoba abanye abantu what I've seen ngizoxoxela nje something I know some people bake bayibona kancane. Okay. What I've seen ukuthi abantu bayawubona umsebenzi wakho, they see everything that you are doing. Yes. Kodwa if there's something bad or something negative nyane eyenzekalayo ngawe, they are trying to bash your whole image. And ngiyakhumbula nje
ngazi noma umphathi uyazini ngale ndaba ngiyakhumbula in one of the days and we've never spoken about it because I said I'll never speak about it. I'll never give those people that chance ukuthi ngiphawule or just say something. But I feel like there's a need ukuthi ngikusho lokho ukuthi abantu they seem like they are cool with you until something just shiwoyo ngawe and they're like we knew besazi vele ubani uphoyisa yabo all those things. So that incident that happened back ukuthi ngazi noma yakhumbula nekushona one of the mighty businessmen la Friday, and I had conversations with him. I had conversations with him. So when it came out after he passed, it was like because my name was in that group, and I remember saying, I'm not gonna say anything about this because I don't think it's fit enough. Ukuthi kungene kuyi profile yami, kuze kuthiwa ngithe, kuze kube nama screenshots ukuthi ilento engisho. So it goes back to saying ukuthi if you have something that is going on for you, ungafocus kuma negative things. Singabantu siyawenza amaphutha sonke, wonke umuntu unamaphutha akhe. It's just that awakho ngeke recognize njengawo umuntu omunye nje, just an ordinary person ongazama ukwenza lutho. Wena kuzoba ngazathi subulala umuntu ke Nkosi yami. So what I'm trying to say is social media ngoba kadushe eqaleni ukuthi it's either iyabulala straight or you build something out of it. Yes. So nje wedali. Mina ngumuntu ohlale ready ke yazi ngaso sonke isikhathi. Mina nje ngihlale ngiready angifuni uqama manga. Kunezinye izinto nje engiyangitshela zona ukuthi man Angena. hayi. Ku social media uzofika kukhulunywe ngawe manje. Bazobe sebebhizi ngomunye umuntu. Bese ke umbuzo wami end of the day uthi bazuzani. Eish. Owesibili bayahola yini, cause when at the minute ungitrendisa ila ngithola khona mina ama customer uyabona nje ngithole leyo trend ukuthi kodwa yazugela alright shem avegqoka kahle alright ngize ngithole nabangani ngize ngithole nabantu abazongiphilela. So nje ezinye izinto mina azinginyikazisike Nkosi yami ene ngiyayi ignore ngoba angifuni ukuthi ngize ngizakhela ikamero enhlizweni yami. So nje destroy ne. So yabo social media, when it comes to the negativity, kukhona abantu ngempela who have lost ama self-esteem abo, who have lost confidence on what they are doing ngenxa ka social media just because kuthiwe ngabo, so they don't have a comeback from that ukuthi bazobuya kanjani. But I think it's time again njoba sesi conscientizile ngayo ukuthi sisho ukuthi whatever bad that's going to happen, good is following at the end of the day. Don't just kill yourself ungayibulale over those things ukuthi abantu benze njani. So other things that I love about you and the things that you are doing, inkulu le earpiece ayingeni kahle lokho iphuma angazi noma umphathi usethanda ulokhu uyifaka uyayicuphisayo ukuthi uyayicuphisa ukuthi ingangeni kahle. So the other things I love about you, and I think those things every day I must stay tuned to what you are doing because I'm inspired. The events planning and events organizing. However, I don't know how many events you are planning to do this year. How did that come about? Noma kune relationship between the decor and the planning. Ngicabanga kanjalo ukuthi kuhlangane ne-decor phakathi. Nokuthi nje ngumuntu othanda izinto ezinhle. Nokuthanda abantu, nothanda kuba phakathi nabantu. Mina ngiphila nophila nami. Naye lo ngaphili nami. Phela sewukuthi ngoba phela incengeni kodwa nje ngokuthi ngoba siphila emhlabeni owodwa. Ngiyayibona leyo nto anginankinga nawe. Yes. So sisonke.
I love that about you because there are upcoming events that you are doing. Namanje nje ngiyakubambezela, you should be somewhere. And I know that. So tell us about the events that you are planning and what kinds of events that you do. Because ngiyangibona ukuthi ama-events organizing planners abenza ama-events afanayo. So what kinds of events do you do and what events are coming up for you? Angazi ukuthi ngizothi mapha ama-events engiwenzayo. Kodwa Kulokho everything that angikayitholi. has love, you are there. Yes. So nje namhlanje at 3:05 kune Thirsty Thursday. Yes. So the first 10 ladies bazothola i-wine. It's 700 milliliter. Kuzobe kureserve netafula. Yes. So nje yabona ke nje ubumnandi buqa namhlanje ke nje yabona ke masisho ngesiZulu sithi nje phuza Thursday. Alright ke sasa kune date night. Actually it wasn't gonna be a date night and a movie ton kodwa ngenxa yokuthi bengifisa nje ukuthi kube naleyo nto leyo ehlukile eMondlo so kwase kuba nalokho uthi no Let's do movie. Yes so nje kuzoba outdoor some setup picnic nyana yabo at the Space Guest House yo inhlele ya Ooh, listen, and shout out to TK, by the way. You guys are doing an amazing job advertising in the space. Yes. So shout out to the space. Shout out to TK, but I know you're working with him. Luxury in Kati. I don't want to lie to you. In the space, I think received even more views, even more reviews after Ivy Dayenzil. I think he's working hard also because we must recognize people who are doing something different. So shout out to him. TK kuningi engimfisela khona. Nginalento ukuthi angabi lazy. Yes. Angafuni izinto zize kuyena. Yes, angafuni ukuthi izinto zize kuyena because mayekhuluma izinto ubokulalela into mayekhuluma it's like into vele uyakubo so ngifisa ukuthi aphushe apushe because even when I get things, auditions and stuff, I send it to him. Ay bo baba, go and do this, try this, try. And I saw good him. He started with the voiceover because he has a beautiful voice. So Kalile Gutsi he's gonna post every day. So shout out to him for that. And I know Gutsi, my petos sisabanje ngawe uzophumelela kwangempela. Mawukule game nje mele ungalali. And futhi yena kuyi2K izinto eziningi sabi. Ba woke. Kodwa phela ngeke ngize ngisho ukuthi mina ngiyi2K mangingene kuma2K ngingenile nje like akekho ozongikhipha angiyindawo. Hayibo. I refuse. But one of the things that you are a mom, you are a wife, you are a sister, you are a friend. Ngihlale ngibona ukuthi ave uthanda umndeni wakho. In all the things that you do, you put your family first. Ngiyazi ukuthi you didn't have mhlambe the nicest childhood mawukhula njengezinye izingane yabo ithengelwa ama-tablets aba-sports and everything. What drives you ukuthi ube ilo muntu okanjalo towards your kids, towards your family and your friends? Angazi kube kuthiwa ingane anginayo ngabe ngicabanga kanjani futhi ngenza kanjani. But ukuba nengane kwangivula amehlo. Ingoba bese ngine responsibility. And ekhaya ngeke ngize ngithi simbe se right. Kodwa benginalento yokuthi uma ngingenzi right for umntanami ubani ozongenzela angiyena nomuntu odependela komunye umuntu ngiyaye ngithi ungcono umuntu angimithe halfway angifuni ukuba umthwalo angikwazi ukuthi ingane esikhona ibe umthwalo kuwena ngiphinde nami ngizoba umthwalo kuwe no into engayifundisa yona ukuthi whenever ngiba nomuntu empilweni yami ngamane smithana halfway so nje mina my firstborn oaphiwe uyena owangenza ukuthi ngibe lento engiyiyo ngicabanga ngalendlela engicabanga ngayo kaMomphelo waseMondlo. Yes baby. I love her une energy eningi kakhulu and I think ufuze wena kakhulu base ngiyambona nalomncane ukuthi hawe what a drama queen mbonile ukuthi ubuye egqoka ianda ngathi
Nalokho nakhona nje lokho eclaim ukuthi eyami le-ani. Uyiqala umphikwa umtshela ukuthi nje lapho liyaphika icala sisungavumi. Enye into kulento sayikhulumile noNjabulo nginesizathu sokuthi every day ngimcela uNkulunkulu amandla okuqhubeka. Nginey'ngane okumele ngiy'nakekele. Kumele bengasifili ispace sokuthi asisenababa thina empilweni yethu. Uyayibona leyo nto? So kukho konke engibhekene nakho ngizokubona mase ngiyolala. Kodwa lezi ay'ngane y'funa ukudla end of the day. So into engingenza ukuthi ngiqhubeke abantwana bami. Oh, that's so brave. Yes. And speaking of the fact Choguti, I don't know if you are comfortable to talk about it, but speaking about your loss and everything, first, Yabona, every time we lose someone, it hits different. Yes. How has that been for you? I know, Guti, before you say anything, I know because you are this strong person, but how has it been for you, Wangepel? Yabona ekuseni mangivuka bekungekho for mina ukuthi khona nje la ngicishe ngakufonela khona ngathi yazini noNjabulo angizi. Akukho lula. Akukho ulula ngiyazi ukuthi manje ngabula ngabe ungenza ivideo esizothi mase sihleli ntambama ebusuku sibuke. So ngilimele angifuni ungakusho lokho and angifuni ukuthi ngithi ngistrong. Ngibonga nje every day uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyabonga umphefumulo usahlangene nenyama. Ngibonga ukuthi usasenami kuyo yonke into engisafisa ukuyenza. Ngibonga nje ukuthi akhona lawo mandla. Yes. Akuyenzeka kwesinye isikhathi angabibikho. That's why I was saying to you, because when I was saying, I know ukuthi abantu mawulahlekelwe they come to you, bathi qina sisi, bathi they say all those kinds of things ukuthi kuzodlula and whatnot, of which that's why I said to you ukuthi it's not gonna be easy. Even now ngiyasho it's never easy, because umuntu owalahlekelwa umuntu wakhe 10 years ago, the pain is still the same, but ukuthi nje ukhone ukuphila with knowing ukuthi there was this person, so now this person is no more, but it doesn't erase the pain yokuthi you have to be stronger than everyone else manje. Asikho dali isimo esindlulayo. Mina nje ngihlale ngizwa ukuthi hayi kuzondlula ngethawu. Like really? Amalanga awafani. Awafani amalanga. Amalanga awafani. Remember I was posting last week Thursday. Into eyenzakala 2018, but on Thursday it felt like beyenzeka there on the spot. So I don't like it when people say that to other. Maybe they just don't know what's better, but I don't like it when they say kuzondlula. They must just find another word. No, noma bengathi qina ke, but ukuthi kuzondlula, it doesn't come to pass. You just learn to live with it in time. So nje dali akukho lula. Ngisamthembile uNkulunkulu, ngiyamnxusa every day. Ngiyabona izingane zami lapho nalapho engibona khona ukuthi badinga amandla ami, kodwa nje ngiyake ngithi naye umazibuko lapha khona abe ingelosi enhle asikhanyisela. Futhi angangikhohlwa, and I can feel ukuthi wherever I go ukhona. Even now ngisazoba imbali eqhakazile enhle usobancane wakhe. So nje ngisaphila namazwi akhe wathi kimi ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga ngangasithela ngangalibone lomhlaba, ngikuthembile izingane zami ngeke ilale engadlile. That's why ngathi mangilahlekelwa icable ngathi unamanga Sathane, lo muzi ngeke uze kube emnyama kuzokhanya. So nje dali ezinye izinto ayingakubulali,
kodwa zikuphilise Zikuphilise, ucela amandla okuqhubeka uNkulunkulu because kuyaqhubekeka khona. Ah, I think we had a mouthful today. Ne? Yeah. I think we did. I was so scared because so color. I was so scared because I'm so thin, no iron. But I'm just so in awe of the energy that you are giving. You ever loving. Ngaso sonke isikhathi angimazi umuntu onothando nje. Ngihlale ngibezwa abantu bethi bayathandana, but you have so much love in you, and even izintweni ozenzayo you show so much love. That's why ziqhakaza zibe nkulu, and even usobancane uzoba khona now because ebekhona. I remember everywhere that you went he was there. So anyeke manje ukuthi mase kunje bese kushiya uyabo, it's not gonna happen. He's always gonna be there by your side, and he's always gonna love you and your kids. Ilokho nje qhubeka kusebenze Ntombazane. Akube njalo. Awusho umsebenzi, awusho ke abantu if they want to get in contact with you bakuthola kanjani, bakuthola kuphi on all your socials? Okay, ku Facebook ngu-Ayanda Mncube. Ku Instagram ngu-Ayanda Mncube 09. Ku TikTok still ngu-Ayanda Mncube. Okay, ku WhatsApp it's 0786117598. Owe business ke lo WhatsApp. Ngithi ake ngichaze ngoba kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kube khona feelings attached. You don't want to buy anything. Le number eqeda kusho Ayanda is strictly for business. There's no hi, I love you. It's hi, Ayanda, I want you to do this, and for me. I go to hi, unjani, how have you been? No. Isho futhi sithanda. Lalela. Wena uyadlala wena. Yey bakhona ama chance anala ngaphandle. Hayibo. Khona nje othe please marry me. How? Manje Kathi yabo lo thunyelo usathana. Okay, inamba yami yaku WhatsApp. Whenever udinga i-quotation for i-deco, udinga i-platter, udinga i-hamper, or anything about ama events ukplana, ufuna sikupromotele nje yonke leyo nto leyo, but information eningi futhi ngisazoyiposta ku Facebook kakhulu because ngimningi khona kakhulu. So inamba nje ngitholakala kuyo it's 078-611-7598. 078-611-7598. ungahambi phela ugesi nje ubuyile ugesi kaMasibu kwenza njalo. Thank you so much. Uhamba Sithandwa ngimanje. sami. Siyabonga kakhulu Sithandwa sami, and I hope ukuthi abantu keep supporting you, and you keep doing the work that you do. You'll be the next top deco yabo. You're going to, and I love the fact ukuthi ususile umini deco. Thank you so much. Awususa, susa leyo nto asekho komini manje. It's deco nje kwangempela. Okay, okugcina noNjabulo kune event kusasa at the Space Guest House. Iqala ngo-4 iphela ngo-11. Kuphinde futhi kube ne-event e-3105 Lifestyle on Saturday. Nakhona kuzobe kumnandi guys, yazi ningayiphothi, yazi nje bengayiphothi please, bengayiphothi. Hayibo ngicela ukuthi niphume ngobuningi nize nje sojabula sonke. In the month of love. Yes, ungeza nomngani wakho, ungeza nomuntu wakho. Nalabo abanye basingile sobatha ngazi. Oh, kwehla kamnandi ke lokho. So tholana khona lapha e-3105, so tholana khona at the Space kusasa futhi ne. Yes. Thank you so much baby. I know ukuthi ke it's not the end of you. Asigcinile ukukhuluma nawe, sisho ngoba sikhuluma nawe sekuphelile ngawe, you still gonna achieve ezinye izinto, but siyacela kakhulu ukuthi ni support nathi as i-Fried Plug and push all the things and push them. We're also gonna share and post on our Facebook page, even on TikTok and on Instagram. So thank you so much, my love. I love you so much. Umuhle thini. Konje siyafana. Thank you. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje.